Nina besinaka seyincwadi ebeyibhalwa uMalimade kwabamhlophe abelungu. Nina bakahlambana bhula umlilo endulini ubase umantsho ngabe noqelebana. Imamba yevuni yathi ukuvuka yadla bakayisi. Nina bakajinini into omnyama oyithuza imagwegwe ngokugwegwa bakayisi. Nganibingelela bakwethu nganibingelela ngabade enhla nasezansi ngethemba kusaphileka. Nina beqhawe, nina besilo, nina bezulu eliphezulu. Into ngwala senhla leli ngwakhumalo namhlanje bakwethu ngiyagijima ngiyaphuthuma bakwethu. Ngisengwedeni ke namhlanje endlini yakakhumalo yaziwa ukuthi indlu yasengwede, indlu yengwede noma engwedeni. Njengoba sazi nje sonke ukuba ziningi izindlu kakhumalo. Khona inzonda, khona indlu yasengwedeni, khona iziziba, khona ekabheje, itshe. Ziningi impela bakwethu. Ziningi impela bakwethu. Ke namhlanje ke ngithinta uMkhaliphi woMkhwahla owabeke engenye yeinduna ke zesilo sika Mthwakazi umzilikazi kaMashobana. Ngenkathi ke isilo sika Mthwakazi ke umzilikazi kaMashobana sakha lapha endaweni yaseMonseha eminyakeni yama 1820s. Sakha ke imizi ke emithathu njengoba ngangike ngasho ngaphambilini okwabeke kuWoMkhwahla umncwazi kanye negaba. Kodwa ke uhambe kwahamba yagcina isimningi imizi ngoba phela sahlala isikhathi eside kuleya ndawo. Sihlale kusuka 1826 kwaze kwaba u1837 sesisuswa amabhunu kaPotgieter ngemva kokushiswa ke komuzi wasegabeni lakithi elimagabelo amhlophe. Ngenkathi kuliwa ke iBuckley of Kapen nabakwethu induna yasegabeni ke kwakuwumaqhekeni wakwaSithola. uMkhaliphi ke woMkhwahla ke wayinduna ke yaseMkhwahla njengoba nje kushiwo nje kuthiwa kuMkhaliphi woMkhwahla. Uyise kwakudlekezela hayi wasemambatheni kodwa. Induna ke yasemncwazi kwakuwumtotobi kaNkumba ke wakwamabaso wasemantungweni. Sisazobuya ke simthinte ke uhambeni nje kweinsuku nina beqhawe. uMkhaliphi wayeyiqhawe bakwethu, wayeyiqhawe uyakhumbuleka lapho ngenkathi ke ephaka impi yaseFekop nokuyimpi ke eyalwa namabhunu. Impi yaseFekop kusho ukuthi intatshana njengase Freestad esifundazweni nje sase Freestad. Uma udlula lena koFreenhagen lena uhamba ushona le ezansi lena khona indawo lapho okuthiwa iFekop yaqanjwa nje ngentaba yendawo okuthiwa iFekop leyo ntaba. Leyo ntaba ke leyo impi kaMkhaliphi ke yahlaselela amabhunu kaPotgieter ayeholwa ke uPotgieter kanye noGert Maris. Yadala ke omkhulu umonakalo, yathumba ke inkomo, yawalimaza impela amabhunu, kwafa impela amaningi amabhunu, kwathunjwa nezingane zawo. Amabhunu ke athukuthela athelwa amanzi ke ngesenzo ke sempi kaMkhaliphi, sempi ke kaMthwakazi yokuthumba izingane. Athukuthelela kakhulu ke ukuthunjwa kwezingane. Afunga impela athi ayayifuna izingane zawo. Kungenjalo ke ayoshumpula ikhanda inkosi uMzilikazi, ayoyishumpula ikhanda. Abeke seqala kumkhankaso wawo ke owaziwa ke ngokuthi uyisilikaskopho, nokusho ukuthi ke ikhanda likaMzilikazi. Kwaku 1836 ke lapho ngenkathi kuliwa ke impi yaseFekop eyaholwa ke uMkhaliphi woMkhwahla. uMkhaliphi kadlekezela ngenkathi ke ilwa ke lempi uMzilikazi wayengekho. Umawela wayengekho bakwethu, wayeyohlasela lena kubangwato bakaHosi Khama. Lena sekuyibutswana khona namhlanje. Ngakho ke uMkhaliphi ke wayithathela isinqumo sokuphakima. Kwakungesona isinqumo esikamawela. Nina beqhawe, nina bembuke. Ngo1837 ke ngicabanga ukuthi sayangayichaza ke lempi yaseFekop kanye neyaseKapeni, iBuckley of Kapen, impi yaseKapeni. Ngo1837 ke amabhunu ke ayiphaka impi ke sezobuyisa ke izinto kwakuwulwezi. 1837 ayiphaka ke ngempela amabhunu azohlasela ke egabeni lakithi. Alishisa ngempela igaba. Kanka ukuthi ke isilo sikaMthwakazi sagcina ke sesiphoqeleke ukuba ke siwelele ke ngaphesheya kweNguludela, Limpopo River phecelezi Limpopo River.
ingulukutela iLimpopo River kulona ubhalule iOliphant River nina beqhawe nina bembuke. Akucaci kahle ukuthi uMkhaliphi ngabe wasala yini egabeni, kodwa kubukeka sengathi wasala khona egabeni ngoba uma sekuwelwele ngale ngaphesheya kwengulukutela asambone vela kakhulu emlandweni. Sesibona ke indodana yakhe uManxeba kaMkhaliphi, uyena ke owaqhubeka ke nokuba ke induna, kodwa kuMkhwahla ngenkathi ke sekuwelelwe ke ngalena ngaphesheya kwengulukutela awuzange wakhiwe. Umawela akazange wakho uMkhwahla. Esikhundleni salokho ke wakha ke umzinyathi, umuzi wasemzinyathini nina beqhawe. Induna ke wabeka ke uManxeba welekelana nezinsizwa zakwaGwebu ezasemabheleni kwaGwebu, omajiliji zaba induna zasemzinyathini nina beqhawe. uMkhaliphi asamboni kakhulu, kodwa asazi noma wasala khona inegabeni noma wawela ingulukutela, asinaso isiqiniseko nina beqhawe. uManxeba ke wabeke ewundlela zinukumswane wenyanga, kuthiwa wayewazi impela amakhambi. Uye lona ovelayo lapha ey'bongweni zikamawela uma kuthiwa gxumeka mfo kaMkhaliphi woMkhwahla. Uma kuthiwa gxumeka mfo kaMkhaliphi, uma kuthiwa gxumeka nje kushiwo zona iy'khonkwane phela, kuthiwa makagxumeke iy'khonkwane. Wayeyinyanga enkulu impela uManxeba. uManxeba-ke wahamba-ke wagcina-ke ebulewe isilo sakwaBulawayo, isilo loBhengulo, isilo esakha umuzi wakwaBulawayo mina beqhawe. uBulawayo awakhiwanga umawela bakwethu. Sicela nithi ukunciphisa kulewo mlando wenu lo osho kanjani, ngoba ulona iqiniso. umawela akakaze akhe uBulawayo wakhiwa ngo-1870, wakhiwa inkosi loBhengulo. umawela wayesekade ayikhothamela, wakhothama ngo-1868. Siyacela ngesihle bakwethu sabasemantungweni nithi ukunciphisa kulowo mlando wenu okuqagela nina ebeqhawe nina bembuka. uManxeba ke wafa ebulawa ke inkosi loBhengulo. Kuthiwa ke wayelokhu nje ebelesele njalo ethi makuyofuna ke umntwana uNkulumane, futhi wayicheme ke nalolu hlangothi ke olwalungayifuni inkosi loBhengulo ke. Yakuzwa ke lokho inkosi loBhengulo ke yambulala, yaseke iyambulala nina beqhawe. Ake ngime ke lapho bakwethu, sicela ningene bakwethu Khumalo TV, Khumalo TV. Hamba ke nomntana enkosi lapha uZoza Shongwe, uSamketi, uDlamini omkhulu, wena wokunene. Ningene impela nisabalalise le video, nisabalalise ilink, nimemane nibizane nonke bakwethu. Siyabonga kakhulu, siyabonga amantungwa ahlazana, nina bakaSipopha Sishoma sengumquba kubo kwaSokhumalo, nina bakaLobhengulo wamawaba ngasey'nkondeni naselangeni, nina bakaSigubudu silizulu ngokusibekela amathala enekhonto ithe mhlahlandlela. Unxeba lisemboli salo nina beqhawe nina benkosi. Wakasamuya lingana bakwabu, wathinsizwa usibizwe ekhaya, wasibiza ngoMkhaliphi, wasibize ekhaya, wasibize wakhumalo kwelamahlathi, wathinsizwa usibize ekhaya. Mantungwa ahlazana, nina bakankomo zengoma ezachwisha ngentube kanti intuba yinqaba yembuka nina beqhawe.